Tsitsiriti, tsitsiriti, how tsitsiriti, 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 tsitsitsi. Nkosi yami, babingelele ababukele emakhaya, babingelele ngokuhlukana kwey'gaba zempilo lapho enikhona. Siyabingelela. Man, it's a very beautiful night. Hello, Zungu Nation. Hope you all are to do. Hope you all are ready to kick. How are you guys doing? How are you guys doing, lapho kids? Zinjani kids? Kwenzeka ukuthi kids azikho right. Right kids? Talk to me. Fear not. I'm here now. Upushe kahle lithuli. Awumancane. Zinjani kids? Angenami umoya wami uma engazathi kids azikho right. Moya wami awubi sekuthuleni uma kids zinjani zingekho to do. Zinjani kids? Zigudi. Sounds interesting to hear that. Ukuthi kids lovely. Hello Zungu nento zakhe. Hello Mabhungane uyaphila. Akonakele babhe. Nkosi yami uZungu lona. 100%. Suka. As kids we are well. Suka. Love that. Eshempem uthini kanlapho. Ubala wemfowethu. Ngihova ngisho ngilele. Anginxaphi kubi. Sawubona malume kaSarasu. Awukeba. Kaphila gebo. Zigrand kid. Sezizoza kolanda umshana wakho wePakistan lapha. Ukhulile still inwela ayishintshe. Dadewethu ufuna ngichazele kabanzi. Ungani ungazanga ngapha eCape Town? Bangishilo ojikijiki. Ngishiwe mina. Ngishiwe nje bengizomisa ngani? Ngishiwe. Ngiyadlala. I had a different thing to do as well. Share the live to all our snipers, guys. The Zungu Nation snipers, please invite them cordially to come and be with us. Njengoba nama African dancers siqala. Hello brother. Hello, how are you? How are you bro? Zugu. Yes sir. Zugu. Where you watching from Zugu? I'm from Namibia. Where you from? Africa. For us we are from United Kingdom, UK. UK. All right. Yeah. Financial. Welcome. Ngixobela lokho ke. Nami survivor of the fittest. Suka time 3 kids. Nami ngihambe kahle. Awusho masihambe kahle. Sengibona ngomshini nje eduze komuntu. Lapho ngimwishela umhambo omuhle. Egcineni sika ngiphaqa. Akasho umuntu mayise hambe kahle. Futhi othuli. All right guys, double tap the screen. Asambeni ke kids nginomoya omuhle kakhulu namhlanje. Umoya wami muhle, umoya wami ugezekile, umoya wami wenabile, umoya ibreath lami ligudi we kids. Uyayizwa ke ngoku? Yes. Shuthu usuyafonele. Ngifonele kaphi? Chabo, isemeji bekumele ulibhale. Ulibhale wena isemeji lokuthi engifikile. Awulibhalanga isemeji. Double tap on the screen, my kids. Let's go.
mbone mbone ongimbona uJehova engikhulula mbone ehamba nami izindlela zami zokukhanya ngimbonile uJehova. Double tap on the screen wengane. Ngimbonile uJehova ngimbone yena njalo ngezindlela zokukhanya kwakhe suka ngimbo ngokukhanya wezungu uzabe ukhona mhla 29 November eworkshop. Ngisazothinka about it. Hey ngimbonile uJehova exashula imiboya imbonile imbonile nziqiniso lakhe edwa ngimbonile uJehova enzima imangaliso phambi kwami imbone ngawo mabili amehlo imbonile uJehova ngimbonile awungambona nami imbonile ngimbo on the gloves kids, let's go. Ngimbonile uJehova awungambona nami ngimbonile ngimboni ngiyantshela kids, ngiyantshela mfowazungu liphi defender likaBafa le defender ngaze ngilibone nakanye mina, hayi liyangimangaza. Ngabona nje nibhalo congratulations ngalicinga idefender phela, kodwa shuthi mhlambe ngifihleliwe ukuthi lipack up ngoba mina imoto mase ngiyibonile ukuthi ipack up ngiyaye ngiyishayele, so so angeneme ngokungaliboni idefender. Awu athi hawu ukwatelani lo bhuti ophuma buhlungu kanje, athi Long time no see. usoze uyiyellow bone uphumaphi? Kade ngibanjwe iflu ndoda, yebo. Hey ubanga ne-dirtiness Yebo mfowethu, hey. kodwa usuvukile. Sengivukile. Ngiyaqala ngizongena manje ngoba ulihlanu. Wadlala nje kodwa. Hawu ngathi ngingena manje. Ngiyobe ngidlala ngawo. Haya ubalande bese uyabuya kimi. Alright, akuhluphi kona kwethu. Nazo. Sure. Athi tamda. We, nani kuphi? Erondweni lapho sengispina ngize ngiphakamisa umunwe kanje. Ngithi ngomunwe. We, kids ziyaplaya ingoma ifast. Hey, ziplaya slow isong li fast. Ngiyantshela. Ngiba ensarisha. Hayi kancane.
hayi kancane. Hello. Good. Was a carrot kid nguboy. Umsapho ezungilomfo. Hayi miyeke nisombamba sombamba mayebuye. Sifuna sithi kumnika amandla kancane. Athi kuyolanda amandla. Awasambe mzayoni, asambe mzayoni. Our bafethu to celebrate level 4 Kamasishi. Thank you so much. Congratulations. By the way, Masishi ×2. Let's move. Donuts and caps, kids. Can I see ya madonati? Can I see ya madonat na makepisi ge? Na makepisi. Amakepisi. Kwathi usulanda isihlobo sasarazi. Ngizokugoqoza into engizoyenza wena. Ngizokubeka nje handy. Ithamba. Double tap phela kid, double tap. Double tap. Ayingifollow yabo. Asithandi. Asifuni. Bye bye. Nesikwazi. Toros is kids. Bambi khona lakho. Ngibambi khona lami. Bamba nje ikhona lakho ngibambi ikhona lami. Kazi njengoba ningalibambi ikhona lenu. Nilindele ukuthi lizobanja ubani. Ngoba mina ngilibambile lami. Ngilibambile lami ikhona. Amdata. Amdakata. On a glove, put your glove on. Senze lento empahla ekuthiwa ukutsamaya. Ya, on a glove nje akafaka iglove lakhe bese senza le mpahla ekuthiwa ukutsamaya. Sakhile phambi kwakho phezu kwesisekelo. Sakhile baba sakhile. Awusakhile simakade phezu kwesisekelo. Masingadlali madoda kusawu speed sizodliwa. Sizodliwa. Let's keep the tempo high. Double tap the screen. Let's go. Donuts and caps. Donuts and caps. Ama match serious angawaboni namhlanje. Asikwazi ukumbalekela nation namhlanje. Bese ngiyambhonya uthuli. Bese ngiyambhonya uthuli. Bese ngiyambhonya uthuli. Ngimbhonye. Ngimbhonye uthuli. Engathani ngizwa kahle. Ngathi you don't understand my assignment. Ngimbhonye. Hey. Athi ngilanda into yami. Ngilindeni ngilanda into yami. Ngilindeni ngilanda into yami. Ngizomgoqoza nje uthuli nokuwaste ama gloves. Buka abafaka glove manje. Uthuli ulwastile wangalifaka kwi speed. Bane boost, bane glove. Ngitheni ke? Ngitheni ke? Buka ke manje. Sidla umhlabathi. Sidla umhlabathi thuli. Iglove olifaka ku speed. Buka manje sikhuma earth manje. Kodwa sisangabuyi. Wathatha. Ngalo 20 rand wami lo. Ngithi ngifuna sithinte iglove lela. Sindize. Onehema akayidedela ihema. Sindize sidlule le number labo abantu. Sebechwensile. Sebedelelile. On the glove, touch the glove, let's go. Nani liphela ne glove. Hayi. Ngathi akuhambi ngokohlelo lenhliziyo. Ngathi akuhambi ngokohlelo lenhliziyo. Akuhambi inhlobo kahle.
akuhambi inhlobo kahle uma kunjena. Uma kunjena. Phinda futhi asikawini. Eish, still izidliwe man. Fuck. Eish. Thuli, aluye ukudlala late. Thank you so much for sniping though. Thank you so much. Please stop playing late. Yekela ukudlala late. Isikhathi singasekho. Thina abanye ngithe asimi siyaqhubeka sifaka ipressure sisalinde umuntu ozosnipe because if bebethephile abantu la ngabe simdlile lo muntu anthi nibonile la sifakeni ipressure. Thuli, ensure to play on the glove on speed, ensure to catch the glove, ensure to catch the speed cause siyadraineka sodlala ngama gifts amakhulu ukuze siwine uma singadlali on speed, uma singadlali kwi glove. Double tap the screen kids asambeni usasijwayele kabi lo sabe sisavuma ke manje nathi ke kids ke siyayiyekelela manje lo muntu abe simshayeli kube bese double tap noma nje ngama donuts amabili besingaphezulu kwakhe. Double tap the screen lapho khona double ngichabona nje ngoba eqhela kanje mkhupeni ngama taps nje ngithanda nikhombisa into engishoyo ngama taps nje obele ngaphambili shama taps mawala sifike lapha kuleya number khupukana ngama taps. Khupukani ngama taps nje. Everybody double tap the screen. Njengamanje wonke umuntu aka double tap. Mina wavela ama donuts game. Hayi acinga ayavela. Double tapan kids, double tapan. Aniyabo ukuthi gift ayikho esangenile. But buke number sikhuphuka siyofika kweyakhe manje. Ngoku double tap nje. So everybody double tap the screen. Asuka sengidiniwe mina diniwe. Thina buka sesimdlulile akuna gift ngoku double tap nje. Niyabona sibaleka kanjani? Danko 2 roses ngalo 20 rand wami ngiyababiza ngithi ama rose amabili awagala kadele la Rishi Target. What phekwabo madoda awusuka sona phela umoya angithi uthatha ama streaks ethu nathi sithatha wakhe ngo 20 rand wami ngithi sawubona amazondi ubani umazondi yena umazondi mshoyo. Put the glove on guys, let's go. Bane glove ngali. Put the glove on. This is the moment to snipe. Niyabo ukuthi simosha isikhathi la iglove likhona but asilifakile one glove akalifake o sniper kusase nje bukani uthule ne glove kodwa kuyophela times 3 manje wena ngizokubhonya namhlanje snipe on the glove kids, snipe on the glove ngizokubhonya namhlanje wena funa isibhaqo sikazungu. Snipe on the glove guys, everybody touch the glove, play donuts, everybody play donuts on the glove. Nakho, thank you so much Thuli, thank you so much Ncami, appreciate you guys a lot. Watata ngalo 20 rand wami ngithi akabuyi lo mlungu kule match, ngithi akabuyi lo mlungu kule match, ngithi ngidinwe ngicasukile, ngithi ngidinwe ngiyaveva lo mlungu akabuyi. Closed lapho ngingene ngephutha. Angijwayele lapho sengasebse kangaka ngizothi ungene ngephutha. Sawubona ke kodwa. Ya khidu njani? Ngiyaphila. Ngithi ngo-20 rand wami uthi sawubona amazondi. Imina phela umazondi kanti lamaphela asebusweni nawani. Amazondi ngisayibuza ukuthi ubani manje umazondi ngingamazi. So. Ngiyasho ke babhemi ngithi ngalo 20 rand. Sawubona amazondi. Awusengidedela 1000 lami lamacoins ngoba bengisazosho. Bengisazosho kunye bengifuna mangithe 20 rand uthi 30 rand wena. Bandisi game wena. All right, watch out guys, they are seeing our number. Everybody on a glove akalifaki. Thuli, please stop putting our gloves late and stop sniping late. We are scored. Yes, we have a boost guys, and if you have a glove, faka your glove right now. Let's snipe because number yethu bayibonile bengazama
With a boost. Snipe up, snipe up, snipe up, snipe up, snipe up. Watch out, kids. Watch out, kids. Watch out, kids. Thepha lapho khona, thepha. Yonke umuntu ayithephe igiftimi ngekho. Yonke umuntu ayithephe. Yonke umuntu ayithephe amadoda. Ngiyosho ukuthi uyinja lo mlungu. Hayi bese ngishilo ukuthi hayi na unamadlozi serious. All right. Thuli got a glove and a hammer. Use it one. Ncami, you got a glove and someone else got a glove. Let's phuka kusendiya. Awuzoncika ke lo ndiya ndiyo. Hello. Zulu, hlangana. What's up? Miss Cool. You good? I don't know if I'm good. I haven't played, so I will see when I play. We'll see I'm good or what. Bro, I'm very smokeless. Don't whoop me too much. I don't have smoke as well. What's up? Still my first match. Hi, music. Music, help me to beat this guy. He's always whooping It's my me. first match. Can I mute so I can speak to them? They haven't played. All right. Bafowethu, double tap screen nje lapho khona sihambeni. Emadoda kunento ebizwa ngokuthi iso ngeso. Niyakhumbula ngithi kunento ebizwa ngokuthi iso ngeso. Owakwangidlokodlesweni nami ngiyafuna ukumdlokodlesweni. Nanthi niyakhumbula impahla kanjalo. Double tap the screen, it's ×2. Ningakhohlwa sinamagqubu. Siyalibambe lentulo. Ngikhuluma isiZulu sesiqine ngamabomu. Sibambe lentulo. So niyakhumbula ukuthi kwakwaba nelanga lokuxhaphazeka nokuhlukumezeka okuthile. Singavumeki amadoda. Thank you, Donna. Ningakhoni ningalokhunje. Ningavumi madoda. Ningavumi ngempela ke madoda. Sake sahlukumezeka mawala. Niyakhumbula ngithi. I think bake bashaya ngani. I think sagijinywa ibhubesi. Mangaphosisi. Kwawela ibhubesi angithi. Manikhumbula kahle guys. Anizama ukukhumbula nje nani kahle. Double tap on the screen phela fanele bese nimdlulile lo muntu ngama double tap. Niyambona nje siseduze kwakhe. Khuphuka wethu. Khuphuka wethu. Double tap screen. Khuphuka wethu. Double tap nje screen. Laba fethu sineqhubu niyakhumbula. Sineqanda lenjelana esingalikhohliwe. Nakya one glove akafaka iglove sibaleke. Lenkosazaneka sifake la ibhubesi phe kwakhe. Yebo kwakuyi Galaxy neLion. Kwakuyi Galaxy neLion. Asambeni madoda. Asambeni madoda. Na amabooster khona. Asambeni ke sniper. Asambeni madoda. Thula ngabona nisidlala imeshi ebucayi kanjani. Uphi? Sidlala imeshi ebucayi madoda abantu basifaka iLion neGalaxy. Niyakhumbula nje madoda. Anjabo babuya futhi bazozama ukwenza lonto leyo futhi. Asambeni ningapheli umoya, double tap on the screen ukuze makube khona osnipayo asifice sisendleleni. Asambeni ngempela. Dominic wants a match with me. Ngobani? Why? Office bizani Thuli, ngothula ngaboni ngikhonakele lapha. Bafethu ngithe as double tapeni abasniper bezosithola ngendlela. Asambeni double tap lapho khona. Ungaphela amandla, double tap nje lapho khona. Ungaphela amandla, double tap lapho khona. Double tap nje lapho khona. Send ama gifts, ama donuts, ama roses, double tap futhi.
double tap nje lapho khona. Lapho khona double tap please. Asambeni. Level 21. Asambeni madoda, ningapheli umoya. Double tap. Double tap lapho khona. Fanje ama gifts ke manje. Madoda siseduze kwalo muntu niyambona. Simeya kanjani? Uthola kuphi yanti bathi ezokwenza umlimo. Nakho ke, bafethu on the glove, touch the glove. A galaxy would do. A galaxy would do. Galaxy and Mama Gun, they would do on the glove, guys. On the glove. Touch the glove, let's go. Touch the glove, let's go. Bafethu. Touch the glove, let's go. Can you find any glove man ngadlali kuyo? You people, I'm not understanding you guys. Why? Why would you put a glove and not snipe on the glove? Come on, kids. MVP! MVP with a monster. Shout out to you. Madoda. Niyeke umuntu owasidla asiphinde. Buka ama snipers like amaningi kanjani. Khona oncama, olikhona omamgozo, onqobile, ozizipho. Nikhona bafethu no. Kahlahle nje besingashoti. Why? What happened? Are we going again? No, I'm leaving. Hey bafethu disappoint. Niya understand ukuthi amanye ama matches ngawadliwa. It's fine. Matches we can lose some matches. But asikwazi ukudliwa kwi-match kumuntu esinecala na. Ungayi ku-Dom, he had an official match no Nation and he did not show up. Manje he wants to spend. Manje why bangijwayela kabi yazi laba bazothi u-Dom wants a match with you. I'm not going. Oh, Ginabo. Hello. Hello. Manini ke bafethu ngiyacela uma umuntu sineqhubu naye ningamiyeki lo muntu loyo. Lo muntu onjalo asimiyeki. Umuntu nje sineqhubu naye. Okay wasidla kabi before samthembisa ukuthi sombamba. Mase kulithuba silisebenzise. Lo muntu was smokeless bafethu. Very smokeless. Uwine ngo 1.2 6700 ngemani igane yodwa nje we could have sniped that. So guys ngiyacela uma kumuntu esineqhubu naye bukana ama streaks akhe mahle wona. Manini phela bangani bami bukana la ama streaks lawo ama streaks bro ama streaks ingane bukana ama streaks mahle kanjani imahle yazo abukeke sexy Thembo ubali hleli ngale. Yazi nenze njani? Uthula ukhonani? Khona ngifuna ukuyisho. Khona ngifuna ukuyisho. Uthula ukhonani? Wethula ukhonani? Why wabiza ngesingisi? Konje kuthiwa yini? Kuthiwa yini ngesizulu? Ama roses awu10 bafethu ngicela ama roses awu10. Ukhona nothuli, ukhona no othi yena nginalo isibhamu semali. Ngicela ama roses awu10 othi nginaso isibhamu semali. Khona istrategy engifuna ukuza ngaso la. Ngifuna ukubona sizosebenza. Ukhona nothi yena uzosifaka isibhamu semali. Kodwa hayi sasifake manje. Avela athule nje sithule singadlali. Bese sifaka ekugcineni mase kusela ama secondjana awu4 noma awu5 bese yasiqisha ke la. Akekho osho njalo.
Akekho ukuthi engasitholela isibhamu semali sisebenzise noma sikusela amasekhonjana o4 lawo okugcina. Sivele sime singadlali bese sivele sindiza ngawo. Duma kude. Awunaso isibhamu semali lapho. Uthi ingane yenze njani? Ingane yiphi manje? Yini le? We kwavele konakala. Yekani leso strategy ngesisasebenza. Ngesisasebenza. Shuthi vele wapopola nje ingozi uthi hayi bazama ukundiza lapha. Sevele wapopola ingozi. Hey. Your fan club has completed the second stage of the club quest. Club power has been unlocked for all fans to send and celebrate. Woohoo! Now kuyangaza nokuthi kuyini lokho kushiwoyo kodwa your fan club has completed the second stage of the club quest. Club power has been unlocked for all fans to send and celebrate. Angaza nokuthi kusho ukuthini lokho. Kuyini lokho abakushoyo wengane shonini? Yini leshiwoyo? Khulumani ngizwe. Khulumani kuyini lokho? Try to send and celebrate. Nonke. Yikho lokho enikusendayo? Oh, heart me. Send and celebrate. Celebrate wengane nonke. Oh, heart me nibani nabo. Khulumani phela. Singisi. Shonini we kids shonini. Kuthiwa kuyini lokho? Let's snipe. Ngobe sifake nelokhu njana nje. Wow, faka neglava. Abachithwe lamanzi. Lenkukhu ayikho. Azibafethu ngale kucuthwa mina njalo. Kucuthwa mina ngaleni. Hey. Alright. Athi ngiphume ngakabona ukuthi ubani othole iglove. Hey madoda saphupha kangaka. Kwayinduku ngapha induku ngale madoda ngeke madoda. Nizokwata nini? Hello. Hi. You good? Yeah, how are you? Good evening. Wanna play one and done? Okay, let's see how it is. Don't think that the people here have smoke yet. Let's see. Okay. Guys, please can we tap the screen? Squatile manje. Kwatani phela ngibone. Ngeke bafethu. Wase kuba isibhaqo ngapha nangapha. Siyale induku madoda. Nivuma kanjani lonto le? Nivuma kanjani lonto leyo baphela? Lonto leyo ayivunywa lo. Uzongigcina ngikubuza ukuthi yini isibhamu somoya. Imani gani mfethu, imani gani isibhamu somoya. Now times 2 bafethu anenze something. Yeah. So bathe siyale isibhaxo. Double tap on the screen kids isambeni. Level up on Apolile Mazeka. Congratulations. Ngifile ngathi lo somshaya. Ungafili, funa simshaye. Angifuni ukufila. Funa sidlale. So bayini phela mathiwa kungena nation makunje. Lo ke requestile ufuna ukuthini ngidlala igame lapha. Ihawe ma. Cela nithi Cela nithi Cela nithi Cela nithi hawe ma. Cela nithi hawe ma. Cela nithi House mnandi lo yashuni. Cela nithi Eli rose eyodwa. Cela nithi House weke.
ngicela nithi hawe ma. House. Hawe ma. House. Ngicela nithi hawe ma. House. Hawe ma. Ngicela nithi ngicela nithi ngicela nithi onebhokisi phezulu akalibule bo. Bafethu lo nebhokisi phezulu please. Vulani lelo bhokisi. Alivulwe lelo bhokisi lelo. Mubona ibhokisi lapha lithinte. Ngicela nithi hawe ma. Ngicela nithi house. Ngicela nithi house. Ngicela nithi house. Ngicela nithi hawe ma. Ngicela nithi how madoda times 2. Everything you send is times 2. Please snipe. Donuts, caps. Money guns, galaxies. Let's move, please. Elanithi angazi mfowethu uzwayo kodwa ngiyacabanga lapha phezulu nje kwekhanda lakho konke eyibhokisi lapha. Elanithi awu elanithi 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 hawe ma. Elanithi hawe ma. Elanithi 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 house elanithi how bad elanithi hawe ma ay khona kodwa le mpahla niyidansayo ke manje hey Izitshela igama lakho khipha ngeke zungu ucashe ngengoma emnandi kanje cashe ngoma emnandi lonto uzongijwayela kabi oh kuthiwa kusekhoneni phezulu ibhokisi mfowethu ibhokisi lapha ekhoneni phezulu we mathambo kababa hangazi noma kuyongilungela we mathambo kababa yabo ngoba simbeke eduze kanje uzosniper adlule please double tap screen nonke okubuta double tap screen ngiyacela please wonke umuntu double tap screen nange buka score ngisholo lokhu nje manje uzozama ukwenza umgilingwane double tap the screen nange chofa yabona uzungu usazoya kakoke hayi namhlanje kwenzani lo mambana hayi buka Lanithi Alright, Nobile, you got yourself a glove and a mist. Thank you so much, Fire, for a match. Uzohamba ngiyabonga konke umuntu obedlala obe double tap obefaka ama gift. Thank you so much. Uzohamba namaxhego amada. Nangu Sky ngiyombamba ngenye imini. Ngiyombamba Sky. Kathula kwedini umamuki uzohamba namaxhego amada lathula othula kwedini uzohamba othula kwedini uma kunyi uzohamba namaxhego amada lathula othula kwedini. Are you good? That's great. Thank you, Jenny. Thula kwedini zongicela uyeke ukunciphisa impahla zikashe mthana ungijwayela kabi how ufethu besayapi ngoba phela ngaze ngimbone lokhu kusile uqhamuka sathi good night, see you tomorrow, I have to go akaze ngimbo
How? What happened? Okay. Huh? Let me out and back to see. Oh. Kuyesaba lokhu. Uzohamba namaxhego man. Hayi uphela umhlaba. Uyahleka. So esibonele sazohleka yini. Esibonele sazohleka. Hello. Hi. Esibonele sazohleka yini. Sazohleka yini. Angiyahleka yena. Akasalehleka yedwa-ke kahle. Hambile mina. Ngani ngiyadliwa uyahleka. Ngoni-ke mina kanjalo. Oof. Now times 3 madoda, now times 3. Azamani ukuphusha amawala ngama-donuts namakepisi nje. Now times 3. Kanti bapha abantu bala ekhaya? Ngibaboni man. Aniwabize nga-1 ama-snipers ala ekhaya ngiwabize. Soqala ngobunhle. Akhona is offline though. Nangoda. Bengimsendele Unwabisa. Unwabisa is online but shothi she's busy. Nangena online ya. Sibiza umamzo. Bambi khona lakho ngibambi khona lami nami. Bambe lakho ngibambe lami. Bambi khona. Mungalibambi khona lakho bani ozolibamba. Ubani ozolibamba ikhona lakho mungalibambi. Nje manje sishoda ngerose eyodwa. Unayo irose. Dlala irose ke fresh target. Ngisho ngashona solo. Angishaya amaphoyisa cisha ngiphuma. Somandla hlomandla. Jama Magnus times 2 times 3 guys, let's try to move. Jama Magnus online yena at least. Alright, let's move. Alright, let's move. Sengizamile kubabizi. Nabebuya. Naba benza into to come back. Angithephi, andidlali. Why? Lo mqele ngizowubuyisela uma sesiwina. Uma sekuyithi inkunzi ngizowubuyisela. Okwamanje asizona inkunzi singamadodana la endlini. Sizinkosana la ekhaya. Share the live makufanele.
Asambeni baphe. Tap screen yesinyakazi, tap screen sinyakazi. There is a glove on top. There is a glove on top. Touch the glove. Try to snipe. Into engasiza nje lapha ama-donuts awu-4. Elandelana ama-donuts lawo. Ama-rose awangeni kwi-glove. Touch the glove. Ama-1 coin awangeni kwi-glove. Ama-donuts esiwadingayo. Thank you so much, Nqobile. Nje buka sabona ngicela wonke umuntu ayi-check-e if iglove nalo yini. Lonke umuntu awucinga ukuthi iglove akalitholanga. Oh, nonodoli nayo esikweleta. Hi there. Jack Kamba. Are you good, man? How are you? I'm alive. How are you? Are you tired? Very. Did you even sleep? What time is it that time? Where are you? No, so what happened is I took some cough syrup and it's like drowsy. Thousand. Oh. Okay. Hope you heal soon. Let's go, guys. Tap, tap, I tap. won't stay for long today. Hmm? I won't stay for long today. Oh, yeah. Surround me like a shield. Tap, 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 kids. Guys, let's play. Everybody tap. Let's go. I might go and rest a little. Hands and tired. I can start. How many times 3 hours? Today I reunite with my father. Oh, I am favored. Favor carries me. Favor walks with me. Guys, after this one, I might go to sleep. Like, Favor lives with me. life should not be about this. When you see me, you Is see it my my network or is that favor. it? Oh, favor. It surrounds me like a shield. Let's go me from now. Umuntu abambe ikhona lakhe, guys. Ikhona lakhe. What's Bambe happening to your ikhona, bambe weekend? ikhona, bambe ikhona. Mastermind, you're welcome. Guys, stop. Let's go. Surrounds me like a shield. 2 roses. It will cover me. I am favored. 1 more rose. Rose yokugcina ungakayisendi. Favor covers me from now. Today I will 1 more rose ungakayisendi bo. Hayi Nqobile. Guys, one more rose from 2 people. I'm so weak. I'll go and sleep after this one then. favor walks with me. I'll leave my life on, but I Favor won't dwells sleep. with me. Favor lives with me. Divine favor. When you see me, you see Right. divine Guys, favor. everybody on the glove. Everybody on the glove. Cela nje ama-donuts noma engawuthela ngicela Nkosi yami. Ama-donuts nje lapho kwi-glove bafethu. Ayibambisane ngama-donuts nje. Ngama-donuts kuphela. Donuts awu times 3 cabanga. Yes, please stop. Let's go. Uyalithinta nje iglove bese ufaka donut. Come on, let's go guys. Donuts. Kwenzeki nje ngesifiso senhliziyo yami. Yaza kwenzeki.
Asidlaleni phela bafethu. Yes, they are not playing, and I think I'm about to close my live if things keep on going like this. Ngizovala guys live because you guys I don't know, but our level 7 Sibuyisele Nkosi. Congratulations. Cause nami ngiqeda ngibe ne-energy singadlali. So might as well sivale njengayizolo. Uma singadlali kanje hayi nami energy yaphela Awekho ama-snipers amaningi today. Yeah, you can say that. But nathi nje yabo kuyimanje we are sitting on 498. If besithanda ukudlala ngabe sesi-double tappile saku-500. But so uyabona ukuthi sonke vele we're making the game to be a bit boring kinda. But yeah, you have a point. It's Friday. So I think let's close the live, guys, because it's Friday. People are busy out here. So dlala imatch yokugcina sivale ngo-past. So dlala a last match silale ngo-past. Nithe unodolo une-smoke. Athi ngibiza umzala la. Ngibiza umzala. Kodwa umzala abane-smoke la bakhona 1000 people le. Ngeke. Hayibo umzala ba-connect ngani? Yeah, makes sense, Mount. It's Friday. It makes a lot of sense. Angitshela yena uNation sasidlala igame yethu yosuku silale. Engazethi ngimbalekeli. Naye akekho kodwa live. Oh, ku right. Nangiloyile lona iyazi. Maloyile lo. La ngizomthola khona. Ngizomake sure. Guys, abantu abasaveli ke kimi manje. Abantu abaveli ngempela yazi. Umnotho uyakubiza. Hawu mangimrequesta nje umzala ngibatholi. Bathi bavala ama Yabo umnotho uvalile okhunjana. Bavale ilokhunja lapha. Uku-invite. Go lover. You now. Go stronger. You almost there now. Go lover. You make it there. Ooh. Go stronger.
Hayi guys ngiyavala mina abantu angibatholi nami. Yebo amazing lady. Oh amazing lady. Oh amazing lady Nkosi. Oh amazing lady Nkosi. Amazing lady. Oh amazing lady Sibo. Oh amazing lady. Amazing lady Smaragd. Hello. Amazing lady. Amazing lady baba. Amazing lady. Amazing lady. Chum mama. Chum mama. Why are you coming at the wrong time? I don't have smoke. Lion. Why are you coming? Because I don't have smoke. And We're the same. It's only my first match of the day. it's only you that I know. Yeah, I just entered. It's your first match. Yeah. Go see. Thank you, okay? Double tap the screen, kids. Let's go. Hi, Sando. I'll go now, man. You're almost there now. Guys, first give double. Times 2, kids. Let's go. Let's go, kids. Let's move. Yazi khona ngisafuna ukuthi siyenze. Awona masine-smoke kahle. Simiyeke umuntu ngifike ngigumule umqhele. Simiyeke umuntu adlale nje. Adlala. Bese ngithatha umqhele. Ufaka ekhanda. Immediately ngufaka. Ebese niwadedela ama-gift. Niwadedela ama-gift. Uyabona leyo game yami sizoyibiza ubukhosi oxoki. Yizo lonto leyo so sigqoka ubukhosi ke lapho. Sizothi ubukhosi oxoki. Hayi bese niwayeka abantu abami niwayeka my kids. Gabi we kids idlala small ingoma ifast yazi. Alright, bambi ikhona lakho. Bambi ikhona lakho ngibambi ikhona lami. Ikhona lakho ngibambi ikhona lami. Sibaningi ngabe uthi ngaze kushaya lesi sikhathi khona libanjiwe lapha. Mangithi siyabonga Big 5 siyabonga. Sibambele ikhona lethu. Nonqobeli. Kuno times 3 okhona madoda. Last match lezamini ukuthi sifuqe kancane ngamandla. Asithi uyifuqa ngamandla. Asithi uyifuqa ngamandla. Asambeni. Kulo times 3 ngicela nje ama-donuts bafethu amakepisi. Nakya ama-donuts, amakepisi. Let's go. Oh, mfokaduma. Hawu. Bhuti. Sibona wena fowethu. Alright, we have a glove even, guys. Touch the glove. Let's go. Donuts, caps, and money guns. Let's move. Asambeni madoda. Hawu, times 3 na. Baba thumela ingelozi. Ayi ngichaza kabuhlungu ngoma leyo. Yangane yangibusisa lana. Yangathi eyiculela uzungu ngqo. Ithi baba thumela ingelozi. Hawe ma. Yebi ya baba. Wenzani uzungu? Bukani phela.
Yikho thenga leli. Oh. Angaze nginake-ke yazi. Hayi. Hleka sengayo kuyavuma. Cha, hleka nje kuyavuma. Hawu. Usungiyena. Khohlwanike, khohlwani kakhulu. Khohlwani kakhulu. Bafethu siyalala after la. Istress siyabulala. Ngathi uyazi. Sewakhile enhlizweni umhlobo wami nguomkhulu ezihlotsheni You're umhlobo. one of the people I'm going to deal with on this app, Steven. You. When I have smoke, I add you up. Accept and receive all the bitches you'll be giving me. Just accept me. You guys, I'm going up. Hope that one day you're gonna have I'm smoke. going to beat you. Yes. I will. All right. Bye. See you. Sharp. Esiyakukhokoza lokho esibhaxu akukholwa. Nguyomkhulu ezihlotsheni. Awo mzala mina ngikwazi ukuba requesta. Mtsheleni umzala angirequeste yena bafethu. Mtsheleni umnotho angirequeste yena. Mtsheleni angirequeste yena umnotho wamanje angazi ngenze njani lapha mina. Liphathe kahle lelo glove nqobile sisazobangena kabi ngalo. Sisazobangena. Sawubona. Liphathe kahle nje. Yadla iplanet. Unjani lapho nkosi yami uyaphila? Sikhona no. No. Ngithi sikhona kunjani no. Ngiyaphila nami siyancenga. Lokho ngizama ukurequesta la Ushawa isilungu. Kunini? Bababhem sanibona all the Zungu nations. Ngicela lapha ningisize lapha singizama ukukhuphula nali page lengane yakwethu lapha yabona. Iblockelwe account so yayisiqala phansi account. Wezungu nation yebo uhlale khona Nkosi yami but ke uqale phansi account. Cela nje simfolloweni bafethu simphe nje ifollow simnike nje ifollow basoye bamhackele iaccount lapha. So lonke iZungu nation ngiyacela nje. Ngicelwa nje yimi babhemi. Uthi sidame nje simuthi thase. Nami nje njengosisi omncane ngiyacela bakithi. Ilengane esina kakhulu nje lapha. Ngizoyibona nami. Bona masuqalela ukuposta futhi. Ya guys ngizoqhubeka nibone mayiseqala ipost. Ngiyacela nje singeneni madoda simfolloweni ngiyacela. Yonke nje iZungu nation cela simfolloweni. Udume ngani? Akadume ngalutho. Umuntu okhuluma ukusutha kwakhe ngiyamkhipha la ekhaya. Angithi uyezwa sikucela mina but ukhuluma umathanda wena manje. Wediya noLeah ngiyakwazi ukushintsha mina. Ngimkhonzile umuntu mayebhedla nje ngimbuyiselele. Ngicela mina wena obuza usudume ngani qonda ukuthini. Ungayikhuluma into ebhedayo uzophuma endleleni. Imina nje ngicelayo ngane zakwethu yakithi lengane futhi yeZungu nation ihlala ikhona
inkinga bamblockele i-account wayeseqala phansi i-account yabo kalokhu asifollowi wena ebayinawo lo mkantsha wenja athi ngubloke nali galkuni bo lamatsentela Cha nami ngisathukile. ubizobala ezokhuluma ukuthanda uzathi asifollowi wena uzokusha pejini lami lokho ufunani la ebayinhlolo Awangangazi beseshe nje lapho planet nje bakuzovela amanye amavidiyo nizobona nje nani. hawu ngobloka mina lento bakithi namkhwepha wekhwapha musukhomment wena di ungakaxolisa qala omnothi bakhuluma namafan manje wayebetha ngerequest Ba live lapha umnotho. hayi ngizovala wami ngizojoyina ngakubo but yeah simfollow nje bafethu imphela uthando nje udadewethu ngiyacela babhemi sithasi simfollow nje okukhulu kushesha Ngiyacela bakithi nami ngisisomncane ngoplanet. Ngiyacela bakithi. simthenje gixabeze ngama-followers ngiyanibona niyakhula niyeza but asithi uku-eda mawadlana ke ngiyacela babhemi kusho izungu bakithi kusho inzini okuhle yenzani yini noma nifuna ngize ngithi bamba ikhona lakho nami ngibamba ikhona la Bese kushubileke lapho masoshungana. kabi so ngithi kuyahanjwa ke manje wakhupha umoya Ethi kanje izolo la live. Sile loyana weParkzini udelelile loyana awuchonsile loyana ngiyaxolisa ukuthathela phansi izungu nation yonke nakho-ke nangumuntu Nakhiya. siyaqalela Nakhiya bakithi. ngimblokile loya ubeyisa loyana uthi phela sikufollow wena kodwa usho kwi-account yami ufike kanjani phola Kanjani? Lapho wena umuntu obacelayo hayibo bakithi. ngiyanibona niyangena madoda nithi uku-eda nje futhi elinye iminute lokugcina before sivale asithi ukungena nje noma bafethi enganama-followers awu-250 at least yabo nje base-239 manje asiye noma ku-250 ke nganzoma ngiyacela babhemu ngiyazi ukuthi nikhona please nonke follow fanele yabo nje ufollowa nami followa nangale kuplanet abe nje na-250 madoda bese yebo kushoda 10 kushoda 10 babhemu ngiyacela i-10 nje bafethi follow ngokukhulu kushesha follow nangoplanet yebo kushoda 7 we sikhuphuka ngempela-ke manje bamba ikhona lakho Kakhulu-ke manje. nami ngizawubamba ikhona lami kushoda 6 asambeni madoda fast nje imfollow real quick phendula kokuqala nje Nakhiya. sambeni yebo kushoda 3 yebo phela nkosi yami yebo followani uplanet ngokukhulu kushesha cela nje 250 Minutes 250 lokugcina kushoda 2 hawu asambeni madoda hawu kuyahlangana kushoda minutes 1 lokugcina la. asambeni babhema simfolloweni ngokushesha nje bamba nali ikhona nami ngibamba ikhona nkosi yami siyacela kucela izungu nation ucela mina bakithi inzini okuhle asimfolloweni nje ngokukhulu kushesha madoda simfolloweni ngokukhulu kushesha umehlo no King Quarter yini nifike late madoda sesize sathi asisadlali kade nginidinga kangaka hawu babhemu Kokugcina nje kokugcina iminute lokugcina lengiphiwe lona la. asambeni madoda aba yo 250 nje ngiyacela awufollowe ngale follow fast uma mgaza adlala istokfela la nkosi yami mina ocelayo alright siyabonga-ke madoda yathi ngibosifikile hawu size sagamanxa siyabonga so phinda sikhulume kuplanet siyabonga Bakithi ngiyabonga nakumazungu nations. siyabonga So ngiyabonga bhuti wami omdala. alright
Yeah. Zoom Nation, let me love and leave you guys. Namhlanje akudlalekanga amandla bengekho. I think nama snipers onke bengekho. So ngiyacabanga ukuthi lona thuba lethu lokuthi asivaleni manje madoda. Ukuzama sizameni. Ulwana lekho Sekhohli. Yeah, sizamile ukuzama bafethu but akudlalekanga ngenxa ukuthi ama snipers ethu onke bengekho. So, musana ungirequesta nina bakithi. Bafuna lokube ngidla la. Kahle ungirequesta. Hawu. Bafuna lokube ngidla la. Yeah, indaba ilapho ke madoda ayibonani kusasa madoda. Ayibonani kusasa babheni. Ayibonani kusasa. Kunjalo nje Zoom Nation ngithanda ibhadi madoda.